Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Akwengibingelele babukeli enhla nasezantsi umhlaba wonke nezinkalo zonke ngikweli kude izwe ngithe akwengiphume nje ngizofune bengizokufuna. Ngiyabingelela kubabukeli bonke bakaSiyaviva TV1 enhla nasezantsi umhlaba wonke naphesheya kwezilwandle naseSwatini nakoZimbabwe. Bafethu ngibingelela nonke uDokotela uNgcwabi yahlehla lo ngikhona ngibuyile mapholoba bashitile mhlawumbe. Ngiyabingelela bhuti seziningi insuku sekuningi sesihambe kakhulu insuku singabonani. Ngithokozela nje ukuthi namhlanje nginawo babukeli ke ngifuna ukuthi ngizothi kini kusuka namhlanje njengoba kuLesine njalo ngoLesine ngo-past 7 ntambama noma ku-19:30 every Thursday ngizobe ngitholakala la kuSiyaviva TV1 ngoba kuSiyaviva TV1 babukeli nawe mapholoba. Cishe nje nawe ngizokukhumbuza futhi noma ngithi uyakhumbula ukuthi uDokotela uNgcwabi yahlehla unobudlelwane obuthi abube buhle kakhulu noSiyaviva TV1 nenkampani nje yonke kaTV1 nestaff sakhona sonke. Kuningi ke sikwenzile noTV1 noSiyaviva TV1 even emphakathini kuningi la esihambe khona baningi nabantu siye sabasiza sinoSiyaviva TV1. So ke nami ngitheke no akwengibuye namhlanje yini ke ngibuyisile babukeli yini engibuyisile phela bafowethu iyodwa nje into ngiye ngifune ukuthi mina izinto zonke engizenzayo ngizenze ngamandla. Bengikwengathi akwengiphumule kancane right ngiphumulile isikhathi esingangonyaka mangalenzi iphutha. Ngisadla amathambo engqondo ngihlanganisa ngigxoba ngenza zonke izinto akukho okungagxobekile kugxobekile kwahlanganiseka ngenza ngadidiyela ngazo zonke indlela. Ngifuna ukuthi lapha nakuphesheya damini wakithi uthi sandla sendlula ikhanda nakubona nje bonke abantu abaye bafika la kaDokotela uNgcwabi yahlehla nakubona bonke abantu abaye basizakala la ekhaya. Ngifuna ukuthi hayi bafowethu hayi uDokotela usekhona ngikhona manizokhumbula nje kuningi kade ngikumisile ngingamisa even ipesheli ngokuthi lamadoda lawa engisebenza nawo abanesikhathi sokuthi no ukuthi Dokotela sesingakhipha ukuthi sesingakhipha mangithi anesikhathi sokuthi nokuthi ngake singakhipha mawungabuka nje lapha ngine product abathi amandla omgodi. Amandla omgodi lawa abuya endaweni ejulile. Amandla omgodi atholakala endaweni ejulile ekuyaye kufuna mangabe ngenhlanhla mabekhiphile whatever product abasuke bengikhiphele yona bayikhiphe ngiphinde nami ngiyibambe ngiyicubungule ngiphinde futhi ngiyihlaziye phela ukuthi ubungozi bungakanani ngingagcini phela sikhipha into ezohamba bese isenzele umonakalo. Mangithi ubungozi ngisho ubungozi bokuthi uzokwazi ukuthi iproduct ebuya lapha phansi emadodeni uhlale nayo ekhaya nabantwana ingaphazamisi lutho. Ngempela ke kukhona lokho kuyenzeka akhona amandla omgodi siwakhiphile. Ikhona ke nenjula yamadoda ikhona nayo ikhona iphumile ngizolongidengivela nayo la kuSiyaviva TV1 ngiyiveza niyibone nisho ukuthi yananzi injula yamadoda. Uyazi mawungakuyithole mapholoba asikho mawungeza nje ukuthi uza kimi uzobusuzela nje ubumnandi nokuthi sizobukana. Uyabona nje ngisho igama liyakutshela injula yamadoda kusho ukuthi injula yamadoda iphethe okukhulu okujulile engiyokufisela ukuthi bonke abantu besilisa enginabo bonke abantu besilisa esixhumana nabo akekho umfo owesilisa noma ubaba nje engizomsiza angayiphatha angabi nayo ngoba inezinto eziningi phela ejulile. Ngiyatholakala la osizweni emafomu ngiyatholakala futhi lapha endaweni yase eGoli
emfulo lapha ngiyatholakala ngama Monday and Tuesday, bese kuthi zonke izinsuku ngitholakala khona la kwaDlamini 7334. ngitholakala nje khona la kwaDlamini 7334 osizweni. Ama number wami mapholoba awakazashintsha, ama number wami awakazashintsha. It's 073 219 3664. mapholoba unyaka ka 2025 ngithe kuningi okuzoshintsha, kuningi futhi engizokwenza ebantwini okuzobathokozisa wonke umuntu. Ngifuna ukuthi athokoze wonke umuntu, ngaba umuntu uyawusebenzisa awukuvumeli uyakuphikisa. This time we are over welcome. Ama product enginawo azokwembatha, azokwenza futhi yonke nawe lento icabangayo ukuthi yenziwa mhlawumbe ihlahla, ngoba phela nemithi iyafuna ukuthi masizoyisebenzisa uqala ukhulume nezidalwa zakini. Nyaka 2025 ngizosho mapholoba, ngizosho into engingakaze ngiyisho, noma mhlawumbe ngicabanga ukuthi abanye abafowethu noma mhlawumbe abanye esisebenza nabo abayenza. Ngizothi mangabe uzoza kadokotela uNgcobo Yahlehla uzofuna ngempela into yakhe ejulile, hayi phela ushisa ikhandlela libe yelo, ukhulume nje nezidalwa zakho, usho ukuthi nina bobani hambani niye kadokotela uNgcobo Yahlehla ngize khona. Ngifeni ngicelela ukuthi noma ningenzela ukuthi nokuthi ngenzela inike lapho ukuthi mawufika wena la ekhaya kwaDlamini, fika phela izidalwa zakho sezila, seyixoxile nebutho lami leli, sebexoxile ukuthi ingane yethu iyeza. Njoba iza sifuna u1 no2 no3, hleza wena mawufika ukunyathela nje la ibaleni kuphela, ukunyathela nje la ibaleni kuphela. Hayi nawe futhi uzosho ukuthi hayibo, kanti udokotela namhlanje usenani, sekwenzakaleni? Kanti akukenzeki lutho, into eyenzekile nje la kadokotela kuphela. Idlozi lakho noma isidalwa sakho siye sa-connecta nezidalwa zala ekhaya zaba into eyodwa. Wena wathi uthi wafika vele sezikulindile. Hayibo, kanti aningizwa yini? Wafika wena izidalwa zakho vele sezikulindile. Into ozoyifuna mhlawumbe ungahlangana nayo ngisho eminyanga, vele ethi mina thatha jika hamba sekulungile. uNkulunkulu anibusise niphile nje nonke emakhaya enhla nasezantsi umhlaba wonke. Hayi phela tshela nomunye ukuthi subscribe la kuSiyaviva TV1 njalo ngoLesine ngo7:30 uDokotela uNgcobo Yahlehla uzobe khona, uzobe ethi hello, sanibonani phela, niphile, bye.